Ya Van Ukuze ngedihlasezi yase South Africa. Mhm. Eshayayo. Zisapha nje mbethanye. Huh? Uwena ndihlasa. Hawu yekumina. Hayibo nawu umuntu ayiphika wena uMahlase. Fuseko wena bengisazomtshena. Ujimaphi lo? Ngiyamsaba ngani noFanta Mahlase. Hayi ngimsaba. Phela ngena naye ringini imshaye. Ey ukuthi manje labelungu baphesheya kunendlela abalwa ngayo engayitholi kahle. Hey. Mhm. Buka-ke yabona manje ngiyakujimisa. Ngifuna ukukujimisa ngifuna ukuthi ushaye. Ushaye uFanta Mahlase manje ngimshaya uFanta. Shaya, yeah. Okay? Vele uvala amehlo ke manje. Ngicabange ngibeke la. Ngithatha umbeke phambi kwakho yabo. Thatha umqondo wakho umbeke uphambi kwakho uma uFanta Mahlase ngithi umenzani manje? Uyamshaya, mshaya. Hlisa umoya Mahlase, hlisa umoya, hlisa umoya. Kwenze njani ubona? Uyangishaya. Uyakushaya. Buka-ke manje. Buyela kuyena, buyela kuyena Mahlase, uyezwa? Buyela kuyena. Okay. Ubona ngabe kushaya. Ufuna ugobe. Ngithi wenzani uyagoba? Vala amehlo, vala amehlo Mahlase. Kuyena, kuyena. Uphi? Uyambona? Ngiyambona. Hlaba mshaya. Manje wena wasuthi umuntu akashaye kuqala mina ngakashayi. Mahlasa ngikhuluma noFanta ngikhuluma nawe ngibona wena mina. Nangu ushaya kuqala nje. Hlisa umoya, hlisa umoya. Ngifuna uwabambe kanje mqoqo. Ba, mama mqoqo. Woza Mahlasa. Vala amehlo. Phezu kwakho uyambona? Zama mshaya. Ey ey. Kuyenzeka. Hayi ungishayile. Ukushayile. Ungishayile ya. Ha Mahlasa uyinkinga wena ngekuhlula umlungu waphesheya. Ngekuhlula yabona lo mlungu ufuna umbamba. Ubona? Hey Plus asiyeke uyashaya lo mlungu. Uyashaya. Oh isagila. Yabona Plus ngicimezise mina ngizomshaya. Phezu kwakhe Mahlasa. Ngizomshaya manje Phezu kwakhe. ngicimezise. Ngicimezise. Amen. Uphi? Nangu Uyambona? ngiyambona. Shaya. Ah, ngada. Ngada mina. Ah.